ngeke nize nilwe ngoba vele ningamagwala anazi lutho nalezi ibhamu eniziphethe ngezokujuma abantu ngakuzona ezokulwa. Mavava mfowethu Sikhakhane, siyazi lezi ibhamu ukuthi nidlwengula ngazi izingane zabantu lezi enithandana nazo ngenkani, intombi ayisakufuni ngoba uyinakekeli, ufike kubo, ufike uyikhombe ngesibhamu, ulale nayo ngenkani njoba ku December inqwabi izingane ezidlwenguliwe, zidlwengulwa ngabantu abaswenkayo, abahambe beswenkile la, nize nibethembe, nibabone ngathi bayaphila, kanti imgodoyi yokugcina izinja. Ayizondi kaba ibambe khona. Wengane zakwethu, hayi mina sengikhathele mina ukukhuluma nezinsizwa, sengikhathele ukukhuluma nabantu engitshela ukuthi bayizinsizwa, sengikhathele ukugqugquzela, kunzima ukunigqugquzela, nihlale nicabanga isibumbu, nihlale nicabanga utshwala, nihlale nicabanga onondindwa, ayikho into enendaba nayo nezo. Lezi ibhamu kade nidlwengula ngazi izingane zabantu, laba abafana abaphathe ibhamu abahlale befake ibhamu enqulwini. Siyazi lezi ibhamu ukuthi nidlwengula ngazi izingane zabantu lezi enithandana nazo ngenkani, intombi ayisakufuni ngoba uyinakekeli, ufike kubo, ufike uyikhombe ngesibhamu, ulale nayo ngenkani njoba ku December inqwabi izingane ezidlwenguliwe, zidlwengulwa ngabantu abaswenkayo, abahambe beswenkile la, nize nibethembe, nibabone ngathi bayaphila, kanti imgodoyi yokugcina izinja, izinto ezidinga ukulahlwa. Nezwe izwe lakithi lisenkingeni, lidinga zona lezi ibhamu, azikwazi lezi ibhamu ukusebenza ngoba vele aniyithengelanga ukulungisa izinto, nayithengela ukwesabisa abafana bangakini, nathengela ukubulala ngazo abanumzana bendawo, nibaqedile abanumzana bendawo njoba niyincoma, nithi ngakini ngeke kwenzeke ukuthi niyincoma, nithi ngeke kwenzeke ukuthi abanumzana bekho, baba bendawo kabekho, nidlwengula amantombazana, nenza lonke uhlobo lomsangano. Ngiyabuya nalento yebhamu kulonyaka, ngizodila nalento yebhamu niyoze niyibeke emakhaya ngoba angazi ukuthi umuntu usiphatha kanjani isibhamu endaweni engafanele, usiphatha kanjani isibhamu lapho ongenasitha khona, ongenalutho khona, kungekho bungozi obhekene nabo, bese uhamba uyongena nasesibayini somnumzana enza umsebenzi wesihle, yena ekwazi inkomo wathatha umkhonto awubeka emsamo, wena uthatha isikhali esaqedwe obaba uzosifaka lapha esibayini. Sengizwile ukuthi lezi ibhamu nidlwengula ngazo amantombazana ayakhala, amantombazana awasanifuni ngoba kaniwondli, kaniwanakekeli, awuloboli, wakhetha ukuthatha u30,000 uyothenga isibhamu kunokuthi uthatha u30,000 uhamba uyocela uthi baba bekwethuke kodwa babe ngeke bekujikise naleyo mali. Niyimgodoyi ninabantu abaphathe ibhamu ngoba niyehluleka ukulwela izwe. Nawa ama Nigerians, nawa amaZimbabwean, naba abantu ama-China, wonke umuntu baligwamandile izwe, sebebaningi ngisho ngathiwa kuyasuka kuyaliwa namhlanje. Ngeke nize nilwe ngoba vele ningamagwala anazi lutho nalezi ibhamu eniziphethe ngezokujuma abantu ngakuzona ezokulwa. Mavava mfowethu Sikhakhane, mfowethu usuka kude, ngelinye ilanga ngiyalixoxa mina uhambo lwami nawe, suka kude kabi nawe. Mina ngiyakwazi ukuthi ngaphandle kokuthi usukuleli izinga okulo manje sekuphoqa ukuthi ugadwe, sekuphoqa ukuthi ungakwazi ukuhamba ukhululeke, kodwa isibindi sakho ngiyasazi mina Mavava, ngiyasazi isibindi sakho singabafana e17 ngo2004. Nkosi yakwaZondi Mancinza, ngikwazi kudala mina Nkosi yesizwe, abantu abazi ukuthi ngikwazi kudala usungula indaba zamaforum, ulwela abantu abansundu ukuthi umnotho awuye ngakubona. Ngiyakwazi Nkosi yesizwe. Caba brothers anginazi bo baba, kodwa ngiyalizwa idumela leni. Ubaba uGwala ngiyalazi idumela lakhe, angimazi yena. Usinothi Indlovu ngiyanazi. Ngisacela bonke labo mabhizinisi, osomabhizinisi nengababalanga, ngicela nibatheke la, mabe ukuthi banawo uFacebook, banawo uTikTok, ngicela nibatheke la cause ngifuna ukubazi bonke, ngiyabacela Nkosi yami. Niyabona yini ukuthi izwe alisaphethwe uhulumeni wala eSouth Africa? Sicela kini bafowethu eninamandla, sicela niseseke njoba silwa lento le, sicela nisiseke ngezinto zokuhamba, nisiseke ngezinto zokuphepha, sikwazi ukulwela izwe bafowethu ngoba siyafuna ukulwela izwe. Mina ngedwa bo baba, ngiyafuna ukulwela izwe mina. Akukho ngisho elilodwa nje ikwerekwere kuthiwa ngiyalesaba mina, ukuthiwa ngeke ngilitshele ukuthi alibuyele kwela kubo uma kuzophepha umndeni wami, uma kuzophepha abantu engiyobe ngihamba nabo ngaleso sikhathi. Ngoba mina personally mayeza kimi umuntu nje ngeke azangenze lutho mina. Akekho nje umuntu ongangenza into mina. Mayeza kimi nje ngimbuka ukuthi nangeza kimi, akekho umuntu ongangenza into mina. Akekho umuntu ongangibamba ngamandla angiyise phansi mina. Siyanicela bo baba Mavava mfowethu, Nkosi yakwaZondi, bhuti bhuti oSixhobo Mpungose,
siyanicela bafowethu, siyanicela ngamadoda nje anohlonze right, siyanicela bafowethu ake niselekelele ingane zakwethu. Lo hulumeni uyadayisa ngezwe nawo yonke lemisebenzi eniyenzayo nani niyohamba nihambe ngelinye ilanga ngenxa yokuthi phela nina nisenezinto ezimbalwa eninazo ezingaphezulu komuntu ocommon ofana nami. Akulula ukuthi nibone ukuthi nani lento izona affect. Makugcina ku-affecteke thina nani nizogcina ni-affecteke. Ngaphandle makukuthi abantu bayokhetha ukuphila nabo laba abantu esikhundleni sokuthi bephile nabantu bakubo. Ngiyabacela labo somabhizinisi engibabizayo ukuthi ngiyacela, abanye ngibazi personally, abanye ngibazi personally, nenkosi yazondi ngiyazi personally. uMancinza ngimaze engakabi inkosi, kuseyinsizwa nje sihlanganela lapha ema-airport Masamba, indoda engiyaziyo ukuthi injani. Siyacela akuyona into yokubukwa lena, akuyona into yokuthi mhlambe senzela ukuthandwa noma siyazi ukuthi siyenyanywa, siyazi ukuthi izingane zethu ingafa noma nini njengoba senza lezi, kodwa kulungile, kungcono kwenzeke okubi singasekho, ngoba izwe lethu liyonakala loniwa uhulumeni.